uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba nomama nabazalwane bonke. Xolise baba ngokudilitha. Ngiyambonga uNkulunkulu ngoba segruphini lasekhaya lezwi. Ngibonga umzalwane wangifaka. Ngiyambonga uNkulunkulu baba ngawe. Kunentshumayelo baba ayishumayela ngelinye ilanga. Evule kwaba seRoma 12 verse 18. Ethi uma kungenzeka ngokwenu hlalisana ngokuthula nabantu bonke. Kunomakhelwane wami-ke engangasakhulumisani naye. Kodwa nje singazange saxabana. Ngaphambilini ngangilokhu ngimbingelela yena engangibingelela ngagcina ngimyeka nami ngathi ayi uNkulunkulu uyabona ukuthi anginanqa naye. Ngengilokhu ngimbingelele yena engasangibingeleli. Washumayela ubaba ngelinye ilanga wathi noma engasakubingeleli kodwa wena mbingelele. Yangidla le ntshumayelo. Ngaphenduka sengingedwa. Ngabona ukuthi ubaba ekhuluma nami. Ngiyambonga uNkulunkulu baba ngoba ngakwazi ukuthi ngiye kumakhelwane ngizehlise ngicela uxolo. Ngithi ngicela ngixolele uma ngabe khona engona ngakho ngiyaxolisa kakhulu. After ukuxolisa kwamakhelwane ngaphupha ebusuku, ngiphupha sesihleli sonke nabangani bakhe. Uyabatshela abangani bakhe ukuthi uyabona umakhelwane sesibuyisene naye wenze enye inkonzo bekungasekho mnandi singasazwani. Ngiyambonga uNkulunkulu baba wayifakazela uNkulunkulu ukuthi inkonzo engiyenzile yiyo ngoba naye ngiyacabanga ukuthi mase ngibuka iphupho ngiyabona naye wayengasathandi kodwa kuwukuthi yena ngeke akwazi ukuzehlisa. Kudinga ukuthi mina engikholwayo kube yimi engizehlisayo. Ngiyambonga uNkulunkulu baba uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi baba, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyathemba ukuthi usagciniwe. Ngizodlulisa ubufakazi la baba. Bengilokhu nje ngithule all along since umbhabhadiso wami ngo-September 14. Ngifuna ukuthola ubufakazi lapho ukuthi before ngibhabhadise benginengane yami endala engakuyithathile ngayifaka ey'koleni lezi zasedolobheni. Okay, since-ke bengasasebenzi engasenawo amandla ukuthi ngikhokhele khona. So ngase ngisuggest ukuthi ngizoyikhipha ihambe iyofunda endaweni yasemakhaya la engizokhokha khona i-school fees. But nje after umbhabhadiso wami ngathola i-call esuka khona esikoleni ukuthi kumele ngizolanda ifomu lika-exemption. Obese kuyiminyaka ewuthuke ngilizama khona esikoleni belokhu bethi abanalo. But nje since umbhabhadiso wami izinto zavuleka. And okunye ngiyibonga kakhulu baba, kade ngihambile, I think it's been 1 week ngisekhaya, ngithi emakhaya. So bekune-issue-ke la yokuthi mina ey'nganeni zikababa ezingilamayo cause mina ngimdala besingazwani nje ekhaya and angazi ukuthi yini besibanga like besingakhulumisani even sihlangane endleleni akikho like bebingelele omunye as-siblings kuxoxwe nje. Nje bade ngisekhaya nje ngiyile ekhaya bangamukela kahle yonke into ya-right, saba osisi saba ngobhuti kwabanye like nje ngiyambonga uNkulunkulu. Ngiyambonga ngipheza ukuthi nje isikhathi eside kangaka cause I think it's been 12 years mina ngingayi ekhaya ngezathu-ke lezo sokuthi angazi ukuthi yini ebangwayo. But nje ngiyabonga umbhabhadiso ukuthi nje kunezinto like ey'vulekayo esengikwaziyo nezinye ukufinyelela kuzo obekunzima ukuthi ngikwazi ukuzenza mina ngokwami ukuqonda. And ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi nje ube nami kukho konke. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi baba. Apostoli, ngiyabingelela egameni lenkosi yami uJesu Kristu. Ngibingelela nasibingelelo sithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelela ubaba umpostoli, ngibingelela umama umpostoli. Ngibingelela abazalwane bonke basentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibingelela abazalwane basekhaya lizwi. Igama lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Baba ngithanda ngidlulisa ubufakazi banamhlanje nje ngoLwesithathu mhla ka-29 ekuseni ngingakavuki nje embhedeni wami. Livele lithi izwi umkhuleko wokunqoba. Bese ngivele ngiyawuvula kwiseli yami ngize ngiwuphinde kathathu. Kanti bengizophuma vele kunomhlangano bengizophuma ngikuwona. Ngathi uma ngiphuma cha ngihambe kahle ngidrive ngifike emhlanganweni. Kodwa uma ngifika emhlanganweni ngigule ngendlela nami engayazi.
ngisindwe nje lapha emntanyeni, ngisindwe ikhanda lingabe lisangazi ukuthi kufanele ngenze kanjani. Ngivele ngilokhu ngisho ngithe nje uJesu Kristu inkosi. uJesu ngisho ngenhliziyo ngoba phela ngisengisemhlanganweni. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngaze ngagcina kumhlangano ukuphuma kodwa ngizwa ukuthi ayi, angikaze ngibe well kahle, angikho right. Hhayi, ngiphume ngize ekhaya. Uma ngifika ekhaya, hhayi, ngifike sengiba right, ngibe right. Manje ngidlulisa nje ukumbonga uBaba uNkulunkulu ngenkonzo yomkhuleko wokunqoba, ngoba uMoya oNgcwele ungitshele ekuseni uthi umkhuleko wokunqoba. Ngawufunda futhi ngize ngawusho, ngaze ngawusho kathathu. Manje ngibonga ukunqotshelwa ngoba bekufanele ngiwe ngendlela kade sengiswetha ngayo, ngijuluka laphayana ebengikhona, ngikhathala, ngizwa umzimba uthi uyakhathala. Manje ngibonga uNkulunkulu, uMoya oNgcwele ogijime phambili wazonginqanda. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabonga. Amen. Kristu inkosi. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane ongisizile, owavulela umnyango ngokunikela kweshumi entabeni endle kaJehova kuyabonelela, kuvuleke umnyango okade uvalekile, ebanginekelela abazalwane ngakho konke engikudingayo. Bazalwane, okugcina ngithi ubaba uthena kakhuleka kule VN egcinile lapha, wathi ngikhulekela bonke abaguli abanamahlala khona. Kulo mzuzu lo buhlungu bungibambile, ngambheka nje uNkulunkulu kwangathi uyabuthatha ubuhlungu. Manje ngibonga uNkulunkulu ophila kuBaba uNsibande. Impela uNkulunkulu akalishiye izulu, kodwa kuba khona ophawuli balesi sikhathi. Ngambheka nje uNkulunkulu ngithi uNkulunkulu makaqhubeke uBaba uNsibande amgibele. Bavela babamunyuka ubuhlungu kade bungiphethe. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi. Ngiyakubingelela baba umpostoli nomndeni wonke wakwaNsibande. Ngiyanibingelela egameni lenkosi uJesu Kristu. Baba, ngithi ngicela ukuhlambuluka lapha. Ngomhla ka-9 Juni ngadelitha laphayana enambeni yokufaka abantu. Ngalolo suku lwangomhla ka-9 Juni ngangisebenza egcekeni, ifoni isephaketheni. Kwathi nje ngisebenza egcekeni ngezwe ifoni isishisa ephaketheni, ngathi ngiyayikhipha ngiyayibheka, ngathola ukuthi ibisivulekile, sekuprese-ke ama-alphabets amaningi nje alandelanayo, angakhulumi. Bese kuthi kwangena nama-emoji, ngaphuthuma-ke ngadelitha, ngawasusa nama-emoji. Ngiyacela-ke into ethelelwe baba kakhulu, kwakungeyona inhloso. Ifoni yami yayivulekele yona isephaketheni. Okunye nje baba, ngalolo suku ngabe sengidicayida ukuthi ifoni yami ngiyifake i-password ngoba yayingenayo i-password, ngoba ngangiy'tshela ukuthi njengoba ngingumzalwane akukho lutho olufihlekile efonini yami. Umuntu noma engayivula uyothola okokuthi ngumntwana kaNkulunkulu. Anginakho okunye engikufihlile. Ekhaya nje nomama ngiyaye ngithi akangiphendulele ucingo uma wukuthi luyaringa. Ngiyaxolisa kakhulu baba egameni lenkosi uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Bengicela ukubingelela kubaba uNsibande nomndeni wonke wakaNsibande, abazalwane ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Baba, ngicela ulethe ubufakazi ngento uNkulunkulu baba angenzele yona esukela namhlanje. Kusukela eyintatha ngike ngaba nama-pains kakhulu esinyeni sami, ngangakhona nokulala kahle, ngaphaphama ngabo-12. Bekubuhlungu kakhulu ngaleso sikhathi. Ngase ngikhuleka umkhuleko wokunqoba, ebese ngalala kwalaleka. Ekuseni bekubuhlungu ngendlela engachazeki.
bekubuhlungu ngendlela engakwazi ukuthi ngiyayichaza ngithini. Ngalokho ngifaka uMeyi 18, ngifaka umkhuleko wokunqoba. Uma ngifaka umkhuleko ngiwubeka esimeni sami, bekuba ngazuzuthi kusuka amahluli or bengazuzuthi kodwa kukhona into exebukayo esukayo. Ngisabe ukuqhubeka ngiphinde ngiwufake ngoba kuvele kusuke engazuzuthi khona into esuswayo kumina. Hhayi, ngaqhubeka kodwa ngaloko ngiwufaka. Kwahamba isikhathi, kuyimanje ngizizwa ngi-right. Ngizizwa nje ngi-right kakhulu. Ngiyambonga uNkulunkulu ubaba impela, uMeyi 18 nomkhuleko wokunqoba uyasebenza kakhulu. Ngiyambonga uNkulunkulu ubaba. UJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyathanda bangcwele ukubingelela ubaba Khandla kaNsibande, umama Khandla kaNsibande. Ngibingelele entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Ngibingelela nasekhayeni lethu abazalwane bonke egameni likaJesu. Ngiyathanda abazalwane ukudlulisa ubufakazi ngomkhuleko uJuni 11. Ngiwona mkhuleko engigcine ukuwuthola o-powerful ngehlobo elimangalisayo. Lokhu uma ngiwulalela nje ngizwe ukuthi cha, kuyekhulekiwe kulo mkhuleko. Ngangokuthi-ke ngithe uma ngihlaseleka ekuseni nje, bengihlaseleka ekuseni, bengisahlela ulungiselele ukuyokhuleka komunye umzalwane engivamise ukuthi ekuseni ngiyokhuleka kuyena. Njalo ngabo-8 kufanele ngibe sengikwakhe. Ngiqale ngiselokhuzeni, ngise-bathroom, ngiyageza. Ngizwe le ngalo kanye nohlangothi lonke lengazuthi liney'nkwatshu, lonke lize liyenyakaza isandla. Ebese ngicabanga ukuthi hawu, kusho ukuthi kufuna ukuzenzani, kufuna ukuzenza i-stroke, kufuna ukuzenzani. Ngoba ngikhathazekile nje, ayikho nento engikhathazekile. Why ngingakuqondi kahle? Bese ngithi kulungile, ade ngigeze mase ngiqedile ngibede ngithathe lokhuzana ngigqoke ngiqede. Washaya ethi ngisesekhaya, kanti kufanele phela ngabe ngingena ngawo. Sengiyilethi ngifuna ukuqala lo mkhuleko ukuthi ngiqale phansi ngiguqe ngikhuleke. Bese ngithi ngeke ngisakwazi ukuguqa, ngilethi vele ngibede ngiphume. Ngavele ngaphuma-ke, ngase ngiwubhula wona, ngawusho ngihamba nje ngathi inkosi izongixolela ngeke ngisaguqa ngoba sengiyilethi, sengibhithwe isikhathi. Ngempela ngawusho. Ngithe sengizofika khona waphela. Ngase ngithi ngiyakholwa Jesu sengisindile. Ngoba uthi ubaba akholwa ukuthi ususindile. Futhi u-powerful, futhi ungazuthi uma ulalela uyimikhuleko emithathu umunye, udivayidekwe kathathu. Unamandla ngohlobo olumangalisayo. Ngisho ulalela nje, wathi ulalela bese ubhala ngoRomans 10. Ngathi lo mkhuleko unamandla ngani. Uqalile ngawo uRomans wazophinde wagcina ngawo. Bazalwane, kubo bonke abaye bacela umkhuleko, iqiniso lithi unamandla. Ayikho into futhi asuke engakukhulekela udlulele emkhuleko. Unamandla lo mkhuleko. So-ke bazalwane, ungiphilisile, anginalutho njengamanje nje ngiqala ukukhuluma ngiwona ngey'ntambama. Sengiphinde futhi ngawubuka ngawulalela ngathi angisenalutho. Asimkholweni uNkulunkulu. Ukukholwa kwethu okuzosindisa. uJesu usho njalo ukuthi ukukholwa kwakho kukusindisile. Bazalwane, asikholweni, singaceli umkhuleko sinayo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba ngiyakubingelela baba ekuseni. Baba ngithi angidlulise inamba ubufakazi ngegama kaJesu Kristu inkosi. Baba bengilele, iphupho baba bengibhekene nalo selabuya kabili. Baba besikhuleka sehla entabeni, sixubene sibaningi nabazalwane. Lapho singesofika siphakathi nentaba, sesiwubona umfula esesizowehlela kuwo usuwele. Kwaqhamuka amanzi baba angingazi ngawachaza ngithini ngendlela ebeyiwona. Umfula wethu umkhulu baba, umkhulu. Baba ngalokhu ngimemezile, waqhamuka ngemuva. Engikhumbulayo baba, igama engishilo ngithe uJesu Kristu inkosi. Ngathula
Ngathi, Baba, ngiyacela Nkosi ungibhekele abantwana bami Nkosi. Ngalimemeza Baba igama, ngalimemeza Baba igama amanzi athe Baba eseqayela kwabanye esefikile lapha emva kwethu siphakathi nentaba. Naka amanye Baba ekhuphuka Nkulunkulu egcwele umfula. Ngalimemeza Nkosi ngathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba ligama sibaningi sabazalwane lokhu ngilimemeze ngedwa, lokhu ngilimemeze ngedwa, lokhu ngithe uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba seyabuya kabili lapho leli phupho. Ngilimemeza ngithi uJesu Kristu inkosi, ehle Baba amanzi, ehle Baba amanzi, ehle Baba amanzi. Baba, indlela indawo besihamba kiyo angazi Baba ngayichaza kanjani, nendlela ebesihamba kizo Baba besewela kizo, ebesihamba kizo Baba entabeni. Lokhu ngimemezile ngithi nje uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba, sehle entabeni enehlathi Baba-ke sibambelele ngenswazi Baba entabeni. Kodwa Baba, lokhu ngimemezile ngithi uJesu Kristu inkosi. Ubambelele Baba, ngibambelele etsheni Baba engibona ukuthi lizoginqika nami, kodwa ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba, laphinda labuya, saphinda saqhubeka sakhuleka, aphinda Baba aqhamuka lamanzi. Lokhu ngithe uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ephinde Baba enciphe lamanzi Baba. Ngiyabonga Baba, ngiyamdumisa uNkulunkulu Baba, into ebengibhekene nayo Baba. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Yho tata, hayi mkhulu ngeke. God is at work. Yamandi inkonzo yaseGlen, andikhathali noba anihambanga kakuhle ncam, kube khona amagqwetha endleleni, but God was there kwela holo laseGlencoe. Uyabona uNkulunkulu xa ekhona enkonzweni umve ungekho wena enkonzweni, uve uba kule nkonzo ukhona uNkulunkulu. Ube nalaa nto irhalayo uba ingase ke kungathi kanti bendisiva ndikude, ingase kuthi kanti bendikhona ndipha phakathi eholweni. Oh, siyambulela uThixo ngawe tata, siyabulela kakhulu kakhulu kakhulu. Thixo aniphe amandla nomama, anandisile iintsuku zokuphila nomeleze. Enkosi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiletha nje ubufakazi ngezwi lithi uJesu Kristu inkosi. Njengoba kubhalwa-ke ama-exams, ngiya-invigilator-ke njengokujwayelekile. Uma ngi-invigilator ngiyabaridela-ke abantwana ama-instructions, ngiyabathandazisa uRoma 10:9. Ngiyabanika-ke isikhathi sokuthi baride. Uma-ke besarida bese kuba khona umntwana ovala amehlo ashaya ama-signs, ngimkhuze ngegama likaJesu awayeke. Aphinde futhi awavala amehlo awashaye lama-signs, ngiphinde ngimkhuze, abakaqali njalo ukubhala. Ayeke futhi awavule amehlo angathi uyarida. Emva kwalokho-ke bese kushaya isikhathi-ke sokuthi-ke babhale-ke, ngibatshele ukuthi abaqale-ke babhale. Kusho ukuthi yena wagcina ngokubhala igama nesibongo, azumeke zwi. Emva kokuthi ngibuka ukuthi okay, akawayeki lama-signs akhe, sengithe ebantwaneni asishoni uJesu Kristu inkosi, samusho uJesu Kristu inkosi nabantwana samusho. Emva kwalokho wazumeka zwi, mayeqeda esazumekile njalo, kungena u-HOD ngimbonise, amvuse ku-HOD. I was so surprised-ke ukuthi wayelele zwi ubuthongo. Avuke-ke ngimbuke-ke, hhayi ngithi uyabhala. Kanti uvele nje wabhala igama, wabhala isibongo, wabhala le enzansi kwephepha ukuthi I am so disappointed. So ngiphakamisa amandla kaJesu-ke ukuthi izwi elithi uJesu Kristu inkosi ngempela liyawagoqisa amadolo onke nawo ubumnyama, ngisho ey'ndaweni la kubhalela khona abantwana bethu.
singayeki bothisha ukumbiza uJesu Kristu inkosi njengoba sigadile nje ey'kolweni la kubhalelwa khona. Uyaliletha-ke eshodile liphepha following day, uyangitshengisa-ke ukuthi buka ukuthi ingane ibhaleni. Wayebhale nje igama nesibongo, wabhala-ke ukuthi-ke she is so disappointed-ke. Angazi-ke ukuthi ubani-ke lo mdisappointile obekufanele ukuthi amnikeze ama-answer. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyabingelela nomama. Ngicela nje ukudlulisa ukubonga kuNkulunkulu ngokuba sekhaya lezwi. Ekhaya lezwi kunenkonzo yokuvuma izono. Hhayi, kunzima kwakhona ukuyibhala ngoba bengithi uma ngiyibhala ezinye ngiyibhale ngikhala. Kodwa nje engikubonile ukuthi uma usibhala isono sinjengoba sinjalo, uNkulunkulu uyakuthethelela abese futhi alungise inkinga obhekene nayo noma eqondene naleso sono osusibhalile wasivuma. So nje umshado wami ubuyinhlakanhlaka, kodwa ngokuvuma izono ngibhala phansi walunga ngendlela yokuthi wenza ukuba ngihloniphe ngisho inkonzo yasekamelweni ngingayizeli ngomqondo wephone. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Okunye ubufakazi enginabo, benginomntwana wami engathi uma ngimkhulelwe ngazama ngaphuza into ethile ngoba ngithi ngiyamkhipha, kodwa kwangenzeka wazalwa waphila. Uthe selaka grade 8 nje waqala manje wentombazane, waqala waphuma nje esandleni, wenza izinto ezingekho right, wabhema insangu, intombazane. Kodwa nje ngokubhala izono, ibihamba ebantwini ithi ayinabo abazali, ihamba ihlala nje ithi ayinabazali yona, ihamba nje umuntu ohlalayo, ihamba ihlala, ihamba ihlala. Kodwa nje ngokuvuma izono lungakafiki usuku ngibhala. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi namhlanje ngivuma naye isivumo esithi uJesu Kristu uyinkosi. Manje angazi ngingathini ngekhaya lezwi. Ngiyaye ngidumale uma kukhona abantu abaphumayo ekhaya lezwi. Angazi uma bakhishwa yiqiniso noma ukuthi alilula vele iqiniso, linzima. Ngakho-ke ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. Uthe selifika usuku lokuvuma izono, alulula futhi nalo, kodwa kwafika enhliziyweni ngoba ngathatha umkhosi. Kwafika enhliziyweni yami ukuthi ngosuku lwesibili lomkhosi ukuthi kanti uzokhuluma amanga yini. Ngakho-ke nje ngiyambonga uNkulunkulu baba ngawe ngoba wavuma. uNkulunkulu ngathi angakubusisa nomndeni wakho, akuqhube njalo egameni likaJesu, uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba umpostoli noma umpostoli. Ngibingelele ikhaya lezwi nasentabeni enhla Jehova. Ngiyabonga kakhulu. Ngizobonga amandla asegameni elithi uJesu Kristu inkosi. Nginganombono, ngingazuthi khona uma ngithi ngiyahamba la endleleni ngivukelwa abantu, omunye avele akhiphe isibhamu efuna ukungidubula. Ngesikhathi esangikhomba ngaso ngibone kuphuma inhlamvu kusona isibhamu, ize kumina ithe uma ngabe iphambi kwami ngivele ngithi mina uJesu Kristu uyinkosi. Ngisasho njalo ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, ngiyibona inhlamvu ijika iphenduka, ivele ifike ishaye lo okade ephethe isibhamu. Ngibone kuvuleka umgodi omkhulu, wavele lo mgodi omkhulu baphoseka bonke labantu emgodini. Ngisho nje amandla asegameni elithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngake ngacela umthandazo baba, ngihanjelwe abantwana, abantwana bengiphucile abakubo, bengafuni ngisho ukungibheka, bengiblockile ngisho emafonini. Ngizobonga nje amandla kaNkulunkulu. Wathi ubaba mangikhuleke ngoRoma 10 njalo mangithandaza ngenze wona. Hhayi ngawenza ngilokhu ngikwenza. Ngithe ngibona abantwana
ngibona bengifonela bathi, hhayi sesifuna ukubuya ngonyaka ozayo siyabuya sesizohlala lapho ngoba bebeyi-teenager, bano-15 labantwana bamawele. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, angiphezi. Uyasebenza uRoma 10 njalo ngiwuthandaza njalo, semini ntambama nini njalo uma ngizwa ukuthi angithandaze ngenza wona kuqala uRoma 10. Bazalwane asiwuthandazeni, konke kuyanqotshwa. Mina benginezimpi kule ndawo kodwa uNkulunkulu uyanginqobela. Besinanengane la umzukulu obengeve ehlupha engalaleli engigezwa enenhlamba nje mekade evakashe kuma wakhe uyobuya esithuka ngenhlamba ey'nkulu, kodwa njalo melala besimnikeza uRoma 10 sibeke endlebeni yakhe alale uRoma 10. Hawu, sithe simuzwa sekuyingane e-right, engasathuki ngisho inhlamba futhi beseyikhohliwe. Hhayi Nkosi yami, siyambonga uNkulunkulu, amandla nje kaNkulunkulu. Amen baba. Jesu Kristu enkosi, baba umpostoli, ngangithobeka ekuseni ngibingelele baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ephilayo. Ngicela ukuthula nabo bufakazi. Ngithe ngilele ngelinye ilanga mase sekuyisikhashana ngaphupha leli phupho. Ngaphupha ngiphakamiseleke phezulu emoyeni, kodwa phansi kwami uma ngibuka lapha phansi kukhona umgodi omkhulu obujulile futhi nobubanzi bawo ngibubona ukuthi bukhulu, umgodi omude omkhulu nobubanzi obukhulu kabi. Lapha phezu kwawo kuyakhanya nje kancane. Yilapha phezulu emoyeni ngibambekile, khona into engibambile ukuthi ngingakwazi ukuthi ngikhalakathele kulo mgodi. Ngithi yilapho phezulu ngibambekile bese bekhona izwi elithi bheka phezulu. Khona lapha ebuthongweni uma ngibheka phezulu ngibone isibhakabhaka esikhazimulayo kakhulu, esihle ngendlela emangalisayo, siney'nkanyezi ezigqamile ey'khanya kahle kakhulu futhi ngathi asisekho le phezulu isibhakabhaka nje base sibona ngathi siphezulu kakhulu, ngathi sithe kusondela eduzane khona ngibone kahle yonke lento engiyibonayo. Ngithi ngisajabula nginjalo ngikhona lapha emoyeni bese ngiphaphama. Uma ngiphaphama ngimangala ukuthi yini lena engiyiphuphayo, ngisemoyeni makwenze njani. Bese kubuya izwi ukuthi la ngezwa izwi likhuluma ngesibhakabhaka, kodwa manje ngase sengikhohlwe ukuthi likuphi. Umama umama wenkonzweni yangoLwesine ebese ekhuluma ngoDaniel 11, kodwa lapho kungakhulumi khona ngesibhakabhaka. Ngithi uma ngiyifunda futhi leyo ndaba ngivele ngiyifunde yonke sikwathi inhliziyo yethu iqhubeke ufunde futhi nosahluko 12. Uma ngimfunda usahluko 12, Daniel 12, ngifike kuvesi 3. Lapho kuvesi 3 khona bese ethi abahlakaniphileyo bayakukhanya njengokukhazimula kwesibhakabhaka, nabaphendulela abaningi ekulungeni njengezinkanyezi kuze bephakade naphakade. Ngimbonga uNkulunkulu ngithi kusho ukuthi njengoba bengibona lapha mase kubuye enhlizweni ukuthi ukuphendulela abaningi ekulungeni kusho ukungenisa abantu ekhaya lezwi. Ngiyabonga kakhulu. uNkulunkulu anibusise baba uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu. Ngiyabingelela nomama, ngiyathemba niyaphila egameni lenkosi yethu uJesu. Baba, ngicela ukufakaza ngamandla kaNkulunkulu angenzele wona futhi. So ngalela sonto esasiye kwi-revival eCape Town, so ngiyakhumbula ukuthi ngafakaza ngamandla kaNkulunkulu angenzela wona after ngingakwazanga ukubhala i-test, bese abaphathi bami bathi angeke baze bangifakele u-0 but i-test yami i-exam yami izokhawunta u-70%, then i-class record ikhawunta u-30%. Ngumsombuluko after i-revival njengoba yayingomgqibelo nangesonto, ngangizobhala enye i-test futhi. So ngingasho nje ukuthi kwangisiza kakhulu ukuthi ngi-prioritize uNkulunkulu ngikwi-revival even though ngangizobhala on Monday.
ngoba nga-attend i-revival ngoMgqibelo bese ngaba nosuku olulodwa kwakuyisonto ukuthi ngifunde wonke umsebenzi bese ngibhale on Monday. And ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngoba ama-results sephumile manje and I got distinction kwi-test yami. So hey, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu because ngiyaqala ukuthola i-distinction kwi-test kulo nyaka. Njengoba bengihlezi ngifunda bengithola lawo ma-marks, but after sengiye kwi-revival ngaprioritize uNkulunkulu ngiye ngathola i-distinction kwi-test le besiyibhala. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngithemba ngivuka namhlanje ekuseni ngathola ezinye iy'ndaba ezimnandi futhi uJesu Kristu inkosi. Ngithemba ngivuka cause ngivuke lapha ngabo-9 because ngilale late because kade ngifunde sesiyabhala ama-exam. Ngathola i-letter acceptayo, conditional offer for i-honours for next year. So yeah, bayangi-admit-a conditionally for i-honours next year. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Yeah, ngiyakholwa futhi ukuthi I will get i-final offer and ngizozenza i-honours. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kakhulu Baba Mfundisi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngicela ukubingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Baba, bengisacela nje ukudlulisa ukubonga okukhulu Baba, ukuthi ungithwale ngomkhuleko kade ngisemkhosini Baba wey'nsuku eziwu-40. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba ngokuthi Baba ulenzele ithuba lokuthi ungikhulekele, usikhulekele nabanye. Ngiyabonga Baba, ngicela nje ukudlulisa ukubonga kakhulu nokufakaza Baba ukuthi kusukela ukuthi ngosuku lokuqala Baba ngingena kulo mkhosi, uNkulunkulu Baba wangenzela umusa omkhulu. Bengizama Baba bengizama ukulungisa indaba kagesi wala ekhaya ukuthi sikwazi ukuthi sisebenzise ugesi okhokhelwayo. Ngaye ema-ofisi aka-Eskom, ngifika ema-ofisi aka-Eskom Baba bangi-check-ela Baba, bangikhumbuza ukuthi imalini esiyikweletayo, 6,000 nemali. uNkulunkulu Baba wangenzela umusa omkhulu Baba, wangikhokhela leso sikweletu. Bathi nje bengi-check-ela khona bengitshela ukuthi kunemali engaka esiyikweletayo yaka-Eskom. Base bengitshela futhi ukuthi bazosicisha lesi sikweletu. Baze basho nokusho ukuthi bayasixolela. Basho bathi hhayi bayasixolela, ngeke sisayikhokha le mali, 6,000 nemali Baba. uNkulunkulu Baba wangenzela umusa ngosuku nje lokuqala ngingenile emkhosini. Wangenzela umusa, wangikhokhela Baba leso sikweletu. Okunye ngicela ukudlulisa ukumbonga ngakho uNkulunkulu Baba ukuthi ungelaphile Baba ngokuphelele emzimbeni kakhulu Baba. Ezandleni zami ngaze ngenza isikweletu sokuthi ngiyothatha umshini wokuwasha ngenxa yokuthi izandla zami bese amathambo ezandleni bese kungibophekile Baba, izandla zingakwazi ukusebenza iminwe. Sengihluleka ngisho ukukhama iy'mpahla mangiwasha ngingakwazi ukuwasha zivele iy'xhakaziseke iy'mpahla zingawasheki ngenxa yokuthi bekubuhlungu iminwe yami ngale ndlela yokuthi bengithunukala ngisho ngenzani. uNkulunkulu Baba ungilaphile Baba. Okunye ngicela nje ukumbonga kakhulu uNkulunkulu Baba ukuthi ungilaphile emzimbeni Baba ngokupheleleyo. Nala ekhaya Baba kuningi Baba, kuyachichima kuningi ubufakazi enginabo uNkulunkulu Baba angisizile khona. Ngiyambonga nje kakhulu. Ngisho ifoni Baba le engiyisebenzisayo ike yavesane yastakha, ingasakwazi kwenzani, ingasasebenzi, yavele nje yaquleka. Ngibasathi ngiyayisebenzisa yaquleka. uNkosi iJesu yangenzela umusa, yayilungisa ifoni yami. Kuningi Baba ubufakazi kuningi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba. Ngithi nje uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Hhayi akuthuleki. Ngithi angidlulise ngiyabingelela ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibingelela nasekhaya kwaNsibande, umama nobaba. Hhayi Baba akuthuleki. Ngithi angidlulise nabo ubufakazi ngenkonzo yaseGlencoe. Kuningi uNkulunkulu ayekukhuluma laphana Baba. Ngivuselelekile, angifuni ukuqamba amanga. Waphinda futhi wazoshayela isipikili kweyase-Richards Bay ngesonto. Hhayi Baba siyabonga,
siyabonga, sivuselelekile. Kuningi engikufundile, kuningi ebengingakwazi esengikwazi. Siyabonga Baba. uNkulunkulu aqhubeke njalo akubusise wena nomndeni wakho. uJesu Kristu uyinkosi. Siyabonga futhi engathi uNkulunkulu engakubeka akufihle Baba emanxebeni akhe. uJesu Kristu uyinkosi. Ume njalo. Siyabonga.